Isahloko sokugcina sendatshana enesihloko esithi yehlisa umoya ebhalwe uKhangezani Majola uthe uma ifika kaMhlongo uphinda engqongqoza ngesankahlo. Hey vula umnyango yasikhothakala sendoda. Awu inkosi yami, hayibo uphinde umyeni wami loyo. Inkosi yami, into esayithini lena? Ngena ngaphansi kompede. Nebala uMhlongo eyovula umnyango uthe uma engena uphinda engene sesiphethe ngezandla isibhamu. Yena dodi, ubunkosikazi wami yadodi wena. Mnumzane, mina angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Hey wenza isilima. Yebo Mhlongo, namhlanje uzongifunda ungiqonde. Ngathi ngithini? Uzongifunda ungiqonde. Ngifuna unkosikazi wami, ngimfuna la unkosikazi wami. Kodwa malume, ngicela wehlisa umoya. Thula bayanda. Uyabona, ayisakudingi ngempela njengamanje. Ayisakudingi okwangempela le isingapheka kwamandla akho. Kodwa mnumzane, mina angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Uyabo wena uzofa. Yakuthi ngithini? Uzofa. Uzofela emanyaleni. Uthe kusenjalo uzethu ephume ngaphansi kombhede. Awu baba, ngicela wehlisa umoya. Kodwa ngempela zethu ungenzani? Ngempela ungenzani ithande kashena? Kodwa zethu malume, ngicela wehlisa umoya bandla. Uyazi malume uzoboshwa. Maqede ulahlekele khona kwakho nakho. Anginendaba mina. Anginendaba. Abafe labo. Uthe kusenjalo ebadubule. Kodwa malume uzoboshwa. Abafe labo dodi laba.